manje oba ngisho nje ukuthi mangabe ngiholela ingane zesikole ngisala ngi1 yabo make ngawa ayi kunzima ukuthi ngisukume boze bakuficelela bakuficelela lapho ngicabanga ke manje ke kuma tiles kanje yabo noma bokushindla usho ukuthi bongifica sekumlotha nje yabo ngoba manje ngikhonti ngibalance ngeke ngikwazi ukubalance yabo bengikwazi ukuthi ngikwazi ukuphuma la ngihlala la eVrand manje akusenzeki akusayenzeki ufanele kahle kahle afuneki ngihlale kakhulu Siyabingelela emakhaya kuphi nakuphi lapha nikhona siyanibingelela enhla nasezantsi nibingelela umduduzi ngokwamkhonazi ke sivela kwenhlangano ithuleleni organization inhlangano ke umphakathi engenza inzuzo eyilekelela umphakathi ngalezo ikhathi kulokho abasuke bekuletha kuthina sibingela ke singapha endaweni yokusakamthethwa ethi uyisephathane size emndeni wakamkhize la baba wendawo umfundisi webandla eZayoni siceliwe ke ilunga lomndeni kodwa lingekho lapha ekhaya sorry lasithinta ukuthi engathi umkhulu wakhe uyagula uyacela ukuthi sike sisondele sombheka South Africa sesiduke uphele 3 hours manje uma sibala isikhathi esifike ngaso la siduka ama location abasendele wona sikhomba kwenye indawo kodwa ke uNkulunkulu emuhle sesihambe saze safika sifika nje manje isikhathi uma ngingasisho nje it's 5 o'clock it's 1:05 ilokho sifike ngothula kule ndawo yala ngesakamthetho siduka nje singathuli lo muzi kodwa ke njengoba ngisho ukuthi uThixo emuhle sesiwutholile lapha ke tani kwami ngihle naye kubaba ngicabanga ukuthi umama wakwakhe ngalogogo ekhaya baba siyanibingelela khabazela amen ninjani baba siyaphila ubaba ubani Umkhize yebo baba okay wazi ukuthi baba Umkhize vele endaweni baba baba basithintile la ngicanga umzukulu wakho ngabe umzukulu mhlawumbe ingane yakho ndodana yebo sorry wasibikela ukuthi ngathi ubaba uyagula kunesifo esimvelile after ebone siveza udaba lomunye umfethu othi untando akamhlo ongaphethekweni nawe nenkinga yakhe agulayo wasevezana ukuthi ubaba wakhe uyagula ngibone ukuthanga imessage yakho umfethu kwaphela ubuthongo ngoba ngaze ngiqala ukozela ngibheka ama message nje abantu abasithumela ngakathuleleni kwakuphakathi busuku impilo ngabo 1 ngathi mangibona isifo sika baba ngathuka baba kwenzakalani khabazela no kusho ukuthi nganginesimila ngisemncane isimila yeah okay yeah kusho ukuthi ubaba moya ephuza ukuthi asike esabathi ngizofa yeah wayesenze igolo baba yebo so bangithumela eThekwini yebo ushinga basikhipha ke eKingdom okay la kuma 60s so noma ngasakhumule kodwa la kuma 60s yebo bakhipha lento le babathi igazi ebona wakusho ukuthi kwakunyakaza ngayo ukuthi into emhlawumbe yayimile kephi lapha ngasemva oh yeah after lokho ke manje iminyaka yakukhula lento le manje yakhula nje ba inkulu nje mhlawumbe ngicabanga ukuthi yimi mhlawumbe ekhosi ukuthi ngakwazi ukuthi ke ngime kahle ngibalance kahle ngicabanga ukuthi yiyo yeah ngathi mangiya komnye udokotela la emntu wathi okufanele bangayihlenzi bayishise yeah kusho ukuthi manje ke ngicabanga ukuthi yiyo mhlawumbe yenza ukuthi ngingakhonti ngibalance kahle ngikwazi ukubalansa kahle mhlawumbe yiyo lento le yenza ukuthi ngisindane la imlenzi ngikwazi ukulokozala iyona kuphela noma lesisandleni iyona noma ngani mokhamisana nakho yini kodwa nje yona nanti ngiphethe bekukhona lokho sikubona noma bekungekho kufanele nje mse singimdala nje lokho nasebusweni kuyinto nje vele singikhulile bathini njengamanje udokotela nebethi kwakufanele kushiswe bathi ngeke kusakwazi ukuthi kungashiswa bangichazelanga ke lapha wayethela udoctor lo uzongizincwadi ukuthi kufanele benze kanjani engaya kuye la emntu wathi ngizincwadi
bayishisa ngazi kanjani ke yabo. Usewayenza incwadi? Hayi bengakayenzi kule sikhathi se-COVID. Okay. Ya ngithi manje mabe ngisusa la uzindleke kakhulu phela ngikwazi ufuna ngiqashe imoto yoshona le na udoctor ke athathe yakhe imali yabona nje yebo manje sikhola impesheni yebo. Ibhedlela kahulumeni zithini baba kwazi uyi-attend mhlawumbe? Ayangazi lo ngagcina eKingdom eThekwini. Okay. Ngoba ngicabanga lokho phela ukuthi njengoba senibadala niphila njengenkamkam udokotela futhi omhambayo njengoba ethatha imali kacaca ukuthi udokotela shothi ke wabucala wa private. So kahle usumuntu kahulumeni lesikwazi ngibuza ukuthi ibhedlela kahulumeni iziphi ngoba ngivika lokho udokotela angagcina enza incwadi futhi ekuthumela futhi kwamanye ama specialist azodinga imali engaphezulu kunalokho ngoba unayo imali. Yeah. Yebo. Iking Edward yona kuphela ogcinayo kwenzela ngancwadi mhlawumbe ukuthi hayi ngisemncane ngokulokela kuma 60s. Yeah. Awukazi uphinde futhi njengabantu wathende ibhedlela kahulumeni. Ya ngazi ngiye futhi yabona. Angazi ngiye. Biyangiye kulama doctor nje yabona nje. Nawe ngichazela ukuthi wenzakalani kanjani. Lo wazwangichaza ukuthi akufanele into bayishise. Yabo. Njobe ikhula nje futhi manje yabo. Njengami ingithusile mangiyibuka lapha efoni bakethi ngimpela kwaphela ubuthongo kwahlasimana nomzimba. Injani iyakhula namanje namhlanje isimile? Ngiyathi mina ngoba ukuthi manje ngandena ngahlala phansi nje ngabo 85 so ngiyabona. Ngoba ngisebenza kahle bengisebenza. Yeah. So ngithe mase ngihleze ekhaya ngiyabona ke manje mhlawumbe yadinga ukuthi mhlawumbe ngihliza ngisakwazi nginyakaze yabona. Imuphi unyaka uhlala ngawo ekhaya? Ekumsebenza ngawo? 2005 lapho ya 2005 ya. Iyaqala lapho ukuthi manje iyakhula iyanyuka. No, kwacala lapho ukuthi ngikwazi manje ukuthi ngibalaze kuma kahle sengihleli phansi. Kuthi ngesikhathi sasebenza ngangabona ukuthi iyakhula yabo. Yabo. Lapha esithombeni angiboni noma ingaphambili noma ingemumva. Semva, ngala ngemva. Ingemumva. Yeah. Semva. Usizo ke njengamanje mhlambe ke ingane yakho ndibe sibizile olifisayo ngoba ngiyacabanga ukuthi ke baningi abazolibona udaba lakho baba ungasicela nje uthini usizocela ukuze ukwazi ukulekelela ukuthi nje ngikwazi ukuthi ngikhonthi toto yaba sengimdala phela ngeke ngisaba ngibuyela nje ngomfana ukuthi ngikwazi ngoba manje ngihambike yabo inkonzo la ekhaya kodwa manje angikhona ukuthi ngiye kuyo lapha yabo isekhaya. So mabe phuma ke mabe zoza la endlini ukuthi bazothandaza nje wangikhona ukuthi ngihambe yebo angikhona ukufika e-toilet lapha yebo manje inkinga ileyo so bakuthiwa mhlawumbe ke i-toilet seduze ngcono lokho mhlawumbe ngithole i-wheelchair ngizwazi ngihambele ngoba manje kuyenzeka phela bahambe laba manje ngisale ngedwa manje ngingasazi manje ngizokwenza kanjani abazulu bafunda yebo mama ufuna i-drop-in ma-i-drop-in mhlawumbe yongiholela ngoba ngiholela uyena yebo so ke mabeze esikoleni manje awazi futhi kulovisa ingane esikoleni cha ukwazi okusho usizo le-wheelchair liyacela ngiyacela lona ngoba manje ngizokwazi mhlawumbe ngifuna ukuye-toilet kodwa ke manje ukuthi-ke igcela lokhu ukuba mhlawumbe ngingathola mhlawumbe ke i-toilet eduze ngizokwazi ukuthi ngiphushe ngikwazi ukungena eduze manje ibala igcekeli nje ngeke ngikwazi lokho phusha nje walimi kanjena nje alikho straight yabo. South Africa olunye usizo kuba banezwa alicelayo nganza kwethu usizo le-wheelchair naye ukuthi mangabe khona mhlawumbe umndeni usuyokwazi mhlawumbe ukuthi ukwazi ukukhonka negceke ukuze ukwazi ukuthi ke naye abe ne-movement angayenza egcekeni uma ngabe mhlawumbe ke efisa ukuphuma noma endlini encane. Baba sizwana nawe Nkosi yami. Ya impela ngiyabonga ukuthi acabanga kanjalo ndoda noma sengisokole kakhulu. Manje ke nonkosazi ngimzela ubuhlungu bona uyagula ngokwakhe nje so manje ke mayihambile ngiyasokola ngempela yabona nje bathi hambile nje benkonzweni bengisele ngiyi-1 ngasiza nje next day ukuthi bezilokhu bezongi-check yabona so manje kanjalo kunzima
Yebo. Kunzima. Sike siye nje mama sawubona mama. Yebo sawubona. Yebo kunjani ma? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngaphila gogo ngiyaphila. Yebo. Gogo nalo usizo siluzwa la ubaba elibeka. Yebo. Ngisondela. Uzizwa kanjani mama nobunzima obhekana nabo mhlambe nokuthi ke ungafisa nawe mhlambe ofisa baba sekucelayo nawe ke ukuthini ukuphawula kwakho ma? Yebo khona kunjalo ngoba esho nje ngoba lento baba ukuthandana kwami naye ibingabonakali. Yebo. Kodwa ikonakala ukuthi nje kuphela umsebenzi abuye azohlala ekhaya. Yebo. Ngambona nami ukuthi hayibo kwase kuba nento ekhulayo nje empilweni yakho. Ngoba ubekwazi usuka la ayele esitole ephathane eyiholela khona. Waya ngokuya wehle yakhula lento lokho ngimusa kodokotela. Ugcina kwami naye kudokotela wadokotela hayi ngikhize vele wemukele nje ayikho into esoyenza ngoba usukhulile. Sabuya ke lokho ethi angoza ngizomthengela amaphilisi. Thenga amaphilisi ke manje into ekuyiyona yona nje akasakwazi vele ukuhamba ngoba uthi umlezo vele uphelelwa amandla awo. Fanele manje simgqiqe nabantwana simnikeze ibhakede ongcono ngisebenzisa ibhakede. Ngoba manje itoilet likude alikho eduzane. Ushuthi ke lo mfana wakhe losegoli wathi uzokazama ukuthi usiza ngalithola kanjani ngoba ne wheelchair akanayo. Odokotela laba bamakliniki bake bafika bamthembisa ukuthi bazoyi-applyela i-wheelchair. Bayihambela ngohamba ke vele abakaze baphinde babuye. Khona kunzima ngoba usuka kwakhe nje la sesimsekameleni fanele simbambe nezingane. Ngoba inkulu lento vele. Yebo. Nokuthi nje mayifuna ukugeza fanele ngimhlalise esitulweni ngimgeze qede lapha ingane zingibambise simbuyisele embhedeni. Yebo. Yebo. Siyezwa ma noma ke umuntu engake saba mude kakhulu ngoba ngisho ngiyabona kade soku sifonela siduka sirawunda nanti nelanga seliyashona baba uNkulunkulu engathi angathela umusa ukwazi ulivele usizo yabo ukwazi ukusizakala baba. Yebo. Ilokho engifisa impela nathi. Yebo. Ngithola ukusizakala. Kuba ngikhala nje ngicathula uzokwenza ukuthi mhlawumbe uma engekho ngingasokole kakhulu. Yebo. Kunzima ukuthi ngilapha ku TV lapha ngikwazi ukuthi ungasukuma kodwa ngeke ngithathe isikhathi eside. Yebo. Kufanele nakhona ngibhalanse ngoba ubona isitulo kufanele ngibhalanse ngeke ngisukume nje. Kufanele ngibhalanse. Uyakwazi ukumuqonda noma ngibhalansa ngezandla. Mafanti ngime yebo. Ike blend la eqolo. Hayi. South Africa ningathuki Ningathuki. Njengoba ngisho nami ngathuka nje kwaphela ubuthongo shana. Yebo. Yebo nibona ke South Africa. Uyakwazi ukuphendula kuba umkhulu? Angeke. Ngoba ubambele. Ngiyabona. Ukuthi uvele ngapha. Okay, ngisacela enye camera ize ngapha. Uma kuzokwenzeka mhlawumbe. Yebo mkhulu. Okay. Nansi into emile umkhulu eSouth Africa. Nansi into emile ke ubaba kaneza kwethu. Siyacela South Africa siyacela uma specialist especially akahulumeni nawo. Yabo siyamthemba uhulumeni. Nodokotela bahulumeni ukuthi nezibhedlela zethu zingakwazi ukumsiza. Kulungile ungahlala mkhulu ungaze uma side isikhathi ba yabona kunzima nokoma. Ile nkinga ke esiyibizele South Africa esizelela ekhaya noma sesidukile sithe kodwa ngeke sijike singafikile ngoba siyazi sisukela umuntu omdala ogulayo. So ngisho ngathi uyasiduka kushaya wona ebusuku siyofuna umuze size siyothole nje basize sayothola nje. Yikho ke lokho ebesikuzele basenikubona nje. Ngegama lesizulu baba uthe bathi yini lesifo? Doctor bathi igazi abangachaza esizulwini hayi angazange. Bathi ifa. Kodwa ke manje alibuhlungu ngithi kahle kahle. Lokho kwakubuhlungu.
kunjani manje akubhlungu manje no kusho ukuthi angani maba yabona kudikidikile akubhlungu manje ebuhlungu ilento le emva kwamadolo yonke manje ebuhlungu kwamanye ngangilalisi kahle ngiyadonseka ya angazi kwenzakalani yabona nje noma pain yabo yeah yiyo nje engangilalisi kahle yabo engangilalisi kahle asithembe ukuthi Umkhulu luzovela usizo ngathokoza kakhulu yebo mangathola nje usizo yabo mangathola usizo ukuthi ngisizakale yebo manje oba ngisho nje ukuthi mangabe ngiholele ingane zesikole ngisala ngiyi1 yabo make ngawa ayi kunzima ukuthi ngisukume boze bakuficulela bokuficulele lapho ngicabanga ke manje kuma tiles kanje yabo noma bokushindla ukuthi bongifica sekumlotha yebo ngoba manje ngikhonti ngibalance ngeke ngikwazi ukubalance yabo bengikwazi ukuthi ngikwazi ukuphuma la ngihlala la eVrand manje akusenzeki akusayenzeki ufanele kahle afanele ngihlale kakhulu yabo ngoba ngihlala kakhulu manje umlenze lo uyakhathala Umkhulu phela noma ungasakwazi angithi isonto le la egcekeni la egcekeni umfundisi wena umfundisi futhi yebo awusakwazi ngisho manje ukuthi usegcekeni uye enkonzweni angikwazi yebo at least mhlawumbe bakuthiwa nje indawo i-right ukuthi ngithole ishin ngizokwazi ukuphusha bangiphushe ngikwazi manje kusukulisa ingane ngobona alikho kahle noma ngathola ilento le i-wheelchair yabona ke manje lokhu bekudonsa uyale uphindule mhlambe ngoba sekuphelele lokho zakho yabo okay ya kusho yilokho ngikukhalela okay okukhulu futhi noma engekho ngingasokuli yeah ngikwazi ukwenzela something lapha yabona ngingaphelazikho mina ngikwazi uma ngisondezelanga into la ngiba ngihleli ungifica lo kanjalo yeah bangwazi ukubalance yeah ngesikhathi ngisayiradio bengenzela yonke into noma ehambile benginankinga ukuthi hayi bengenzela yonke into njengamanje hayi ngisakwazi yeah gogo nawe Umkhulu umuntu obukelayo mhlambe nofisa ukulela mhlambe noshithi namandla mhlambe wheelchair ukuthi no angalethi isipho sewheelchair mhlambe uzolekelela nalabo mhlambe odokotela abangafisa mhlambe ukuvela inamba abanganithola kona ningathanda ukushiya inamba noma mhlambe nifisa ukwenzela mhlambe sifaya kandodana ngenzeka kanjani ngoba angathi indodana akekho la ya segole yebo sengizwe usegole kungenzeka kanjani umuntu ofisa ukunixhuma mhlambe no kushi inamba nginankinga nayo no ungayibiza bangicela ukuyibiza 079 079 16 16 44 087 087 bathola bani lapho enambeni Jameson boy Jameson Mkhize or BJ Mkhize okay babu BJ Mkhize okay iyona ke inamba kababa le South Africa kunoma ngabe ubanika mhlawumbe ongafika sazolela lo mndeni yiyo la kade esho baba ngicela ukuthi nimthinte kuyona ngicabanga ukuthi bazosibhalela abafethu la escreenini mangabe sebe editor ungaphinde babuyibize futhi 079 16 44 087 yeah no hayi siyabonga baba siyabonga ma South Africa sicela ukuyivala la anizakuthi ngicela ukuyivala la nathi nelanga silishona niyaluzwa ke usiza sizwele kulomuzwa kaMkhize la impangeni isephathana ngithi ephathane yebo la ephathane isikole yini lesi igama lesikoti enkiyankiya yebo ikhona ke sikuzelelo lusizo lomndeni wala ekhaya kaMkhize siyacela ke noma ngabe ubani South Africa nasemazweni angaphandle nasemhlabeni jikelele obangakwazi ukuthi balekelele kulesi sifo nathi sisithusayo njengoba ngisho nje ngithi kwaphela ubuthongo kumina ngibuka lesi simo lesi esazivele esithombeni namanje kulokho kubuza ekhaya kwenze njani yini le nithi nama ngazi ngizothini ngiyobona sengikhona yikho ke lokho esikuzele siyacela ke South Africa nakubana wonke abantu angakwazi ukuthi athinteke ukuthi ke
alekelele kulesi simo sikababa. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.